Uyalibuka ibhola la ku-TV? Ibhola yangelibuka ibhola. Yiphi i-team uyazi yaphesheya? Noma ngalibuka kahle engiyithandayo. iManchester. Uyamazi uNgolo Kante? Ubani? Ngolo Kante. Ngolo Kante. Abadlali bakhona ngiyalithanda Professor ukona ukuthi ngilandeli bani. Uyazi wena nendoda efana nayo uthi uNgolo Kante. Ngolo Kante. Ngiyakutshela. Fana nayithi ukuthi uNgolo Kante lapha. Ngizokuthi uvele ngivezele. Ka uNgolo Kante tshengisa ababukeli. uNgolo Kante. Ufana noNgolo Kante. Hawu yena. Hawu Professor. Lo kade ngikhathaza izo lento ifana nobani le ndoda le. Uyabona ukuthi ufana noNgolo Kante. Nalo muntu. Na imfishane njengawo. Phela abantu most abantu base France abantu bakhona la eAfrica. Ama-Black American. Okungenzeka ukuthi wasuka ngale kunobuhlobo thizeni esingabazi nje. Yazi uqinisile. Sothi nobuhlobo phela abanye abantu basukela abamnyama ikhathi ukuthi beye ngale ngezimpi. Bangabe sakwazi ukubuya beze ngala. Impela. Uyayizwa leyo. Kanti kusuka umuntu wakithi uya ngale. Uyayizwa leyo. Kwenza lokufanisa ndofanisa umuntu wakithi. Wena wakwadlala nebhola? Mina ibhola ngisengalidlala. Wawudlala iposition? Mina ngidlala number 10. Number 10 number yini? Center attacking ulandela striker mina. Yeah. Oh hayi cha. uNgolo ke Kante udlala center. Oh yeah. Yeah. Okay no. Asikho lapho ke namhlanje siphakathi insight. Nina bendlondle noPhapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemeza ngathi yakhalala uthi igula likaJama lichithekile. Hawu nina bakampudu ubomvu njengegazi. Nina bakashishiliza ngedidi kolimaholo. Limhlabela impeduleni nabantu lebande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu. Awu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadala enyebo madoda nina bazukulwane bakaphalo. Phansi angcobo amadoda uZulu liyaduma lesongoma le eSwatini abomnaka namantombazane namamfumbatane awu madoda phansi kwaNdebele madoda sizona zonke nje ifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo lo bingelela nguProfessor engingwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele how I ended up in drugs okuuhlelo noma kuyingozi ngaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu odadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sisuke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Uma ungesilisa ungena ezidakamizweni definitely show uzontshontsha uzoshawa it's either uyafa noma uyaboshwa noma uyakhubazeka njalo le ndoda esinayo nje namhlanje ikhubazekile le ndoda le ngikhuluma nomuntu okhubazekile la osewahamba likayeke njengenkalankala ngenxa zezidakamizwa ngakho ke uma ungwesifazane ungena ezidakamizweni definitely show uzodayisa umzimba uthanda ungathandi noma ngabe into owasayina phansi ukuthi ngeke uyenze kodwa indlela izidakamizwa inamandla ngayo ziyokuphusha zize ziyokufaka khona lapho imost abantu abesifazana abaseyidakamizweni baba izisulu zokudlwengulwa kufika umuntu ungathi uyamthenga maqeda ngamkhokheli kunentombazane nje seke sayibona yezi yahamba yokhozini abayikopolota amehlo babeyithathe nayo ibhemi idakamizwa idayisa umzimba bayithenga bafike bayikopolota amehlo iphila bayitshela ukuthi izosala ishona yangashona yaphila. So zonke lezo zinto into wena ongayibukela kude kanti ingakenzeki kuwena kanti yes kanti izofika kuwe if uqala izindlela ezinjengezidakamizwa. Ngakho ke lolu hlelo lolumalunga nangqo nokuzama ukuqwashisa abantu ukuthi izidakamizwa zithi ifike empilweni yakho kodwa wazi ukuthi zingakholelaphi futhi mawuqala izidakamizwa yini ingozi oyibeka kuyona. Ngakho ke uhlelo nje lumayelana nalokho siyacela manje ukuthi uyaqala ukuba ingxenye yethu ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele lokho ibheli kuzokubeka emathubeni ukuthi if ever kunesiqephu engisiposayo izokenqeza ocingweni lakho kenqe uzothi mawungena ngaphakathi bese kusitholela isiqephu sangalolo suku nginganibambezeli awuthi ngihlale endabeni foka Mtshangase. Yebo Professor uyena uMtshangase nomgazi ubuyela umenziwe. Awu madoda yayithakazela madoda wale entshongweni kaMbiza. Yebo kambe besike sahlala nekuthenini ukhulelephi ukhula kanjani noma sivele sahlala odabeni nje izolo bese ngakahlali lapho. Oh hayi awuqala uzethule mfowethu ukuthi umfowabani lo uvelaphi ukhulelephi ufundephi amabanga phansi ubumntwana onjani kwenzeka kanjani ukuthi manje ugcina uyithola usesimene njengalezi bese kusitshela ngale yangu udume lengozi leyo second oba sigcine sikhuluma. Okay
Mina bakwethu ngumuzi Ntshangase. Yeah. Ngihlala eNtshongweni kaMbiza. Yeah. Ukukhula kwami ngikhulele eNtshanga. Yeah. Uma wangizalela eMaraneli. Washada nobaba bakha umuzi sebakhala umuzi bawakha kuphi eNtshongweni. eNtshongweni sahlalela khona sakhulela khona eNtshongweni. Yeah. eNtshongweni sekhaya kaMbiza eNtshongweni. Yebo, ngaseyama still. Yeah. Okay bakwethu. Amabanga wafunde ephaphansi. Amabanga ngiwafunde khona eNtshongweni eCharles. Yeah, ubumfundi onjani? Bengumfundi emabangeni aphansi, bengumfundi oright. Kwaya sekuya ekuhambeni kwamabanga nje ukuthi 4 to 5. Kwanoshintshwana nje. Empilweni lungabe umfundi oright. Uqaleni izinto ezirong. Yabo. Okay, ekuhambeni kwami kwesikhathi ke nje base ngifunda 4 to 5. Bengingasabalalelo thisha. Sengibhizi ngilalela abangani. Yabo. Kwamba ngumuntu okhuzwa njalo esikoleni ngi-attenda besikole, ngingafunda esikoleni, hlezi ngena ama complaint ekhaya umuzi Ntshangase. Laba fethe ngihleli nabo bayafunda abanye babo mina ngifundi. Mawukuthi sika 4 bona baka 5 mina ngiyasala. After that kwesinye isikhathi ogcine ngiphusha esikoleni. Yabo. Ngibela ukuthi ngisuse kulezo sikole primary kwamanje iyahamba iminyaka mina ngihleli. Yabo. Kwesinye isikhathi kwaze kwagcine kwenzeka nokuthini esikhona esikoleni. Nomunye umfethu umfana ethu uSenzo Vilakazi. Yeah. uSenzo Vilakazi uyena wangifakela ukuganga futhi nasesikoleni ke kwesikakhulu. Behlupha esikoleni uSenzo. Ehlupha esikoleni uSenzo bamba ingane ethinta ingane izinto engasile nje lezi zinto ezibheda esikoleni. Yeah. Nami ngicene ngimjoyina ke esenokubhema nogwayi. Nami ngicene futhi ngimjoyina futhi kuloko. Yabo. Okay, khona ngolunye usuku uhleli ngaphandle kuyibreak esikoleni. Okwangayona ibreak. Saphuma thina ngongemthetho eclassini. Yeah. Sangaphandle eminyango. Ngoba sifuna ukuyobhema ugwayi. Sasiqeda ubhema ugwayi kanti uphethe nalogwayi lwezulu. Yeah. Sawubhema nalogwayi ezulu nawo uSenzo. Masiqeda kubhema logwayi ezulu kwaba ne misunderstanding mina naye. Ngacosha itshana elincane. Kunemoto yameme kuthiwa Ntshangase. Yeah. Njoba ngowaNtshangase nayo wakithi kodwa ngisibongo ofanana. Yeah. Ayi lo mfethu ekuthiwa uSenzo mangimjikjela ngalolo litshe shuthi akuavike livele lishaya iwindi lemoto. Yezo leona mali shaya liwindi lemoto kulelo windi sesiyazona esikoleni thina siyahlupha thina sobabili. Lelo windi lemoto lishayekile belinani kuleyo city lelinesikhwama sikathisha phakathi. Sengathi kuleyo moto bese against umtshontsha lesikhwama sale moto salothisha. Ngalo lo suku esikoleni ngathi ngiceda kulishala phahla kalonke ngezwe ingane ehayi izimemeza zonke zitey ye nami kwayimi sengizangena ngisase kwenze ngiyaduma. Kwapho othisha base office bane meeting othisha. Kwahamba ingane eyodwa sithi awubike eoffice kwaphuma othisha. Kuthiwa nangu umusi ebulala iwindi lemoto kwathisha kaMntshangase. Ayi kwaphuma othisha ke umuntu wabizela staff room sashawa athathwa ngemuko kwabizwa amaphoyisa. Lo suku ngabizela amaphoyisa khona esikoleni. Yeah. Athathwa ngayiswa ekhaya. Kuyobikwa ngaphela into kumzala ekhaya. Uthi umuse akusashiyo ukuthi iwindi ngibulele ngiphuza athi ngiqhekeze imoto kaMntshangase ngoba ngifuna ukuthatha isikhwama lesemali esilayithu kwesikhwama kwemoto. Ayikhanje ke ekhaya makufika ekhaya akekho uma usetohweni usebenza kaWebber. Khona usisi ayinolungi naye bathi bemxoka lento nasanganeke manje akasazokwenza njani. Khona mphosi umfundi mina. Ayi fonela uma abuye esemthama acela iPassport emsebenzini abuye ezekhaya. Lento yakhe isiphazamisa abantu abaningi. Siphazamisa abantu abaningi through mina lento wami ongezwe kwami esikoleni. Ungahloniphi kwami esikoleni. Ukulalela abangani abaronke. Masifika esikoleni befika ekhaya uma achazela isitori njengaleyo sekhona ngisho nomkhwenyana wakhe uMntshangase. Sesukile la isuka khona cabanga mhlawumbe uye kumsebenzi wakhe la esebenza khona uzolandela indaba lento le yankosikazi wakhe. Ayibafika ekhaya ixoxe lento thiwe leli windi ekufike ngilibulelile is 2.5. Lo 2.5 uzophuma phi
kwamina esikoleni ngibuye ngihambe ngingaphethe imali kwamina uqobo yes uma akanamali kwayena uma yazi imali ayo beyihola ngaleso sikhathi beyihola mhlambe ehola 350 ngesonto kulo 350 ngesonto ahola uma besikwazi ukuthi asilale dlile sonke ngolesihlanu sonke njoba ngitshelile ukuthi njoba silala dlile sonke uma ngeke ngikhuluma manga uyawadla amanzi amponjwana uyawubhema ugwayi kodwa kuona lamasenti before enze lezo zinto benza sure ukuthi ingane zakhe nomndeni wakhe zicovered yabo ayi afika uma ayichaze lento kwaze kwazwela umkhwenyana walo mem ngoba bakwethu basukuthe mesibuka isimo sasekhaya basibonza sikho right yabo lonto wathi mayibhekana ngenye indlela lo mfana lo umfundi futhi wakantshangazi owakwethu lo mfana umshanami ngiyacela bakwethu ekhuluma nonkosikazi ukuthi akaxolelwe lo mfana angaboshwa usayingane nale mali ezokhokhwa le izophuma phi kule mali kubonakala isimo salomuzi sinjani yabo kwaenda pha futhi kwaenda pha ngicabanga ngalosu kwaenda uma mhlambe ekhokhena mu 500 kuphela ukuxolisa kuba lo baba lo wayethanga ngikhiphe lutho uzoyilungisela imoto yakhe insurance umuntu lo wesifazane wayefuna iwindi lakhe liqondile lilungile lilungiswa abantu basekhaya kwasiza lo baba lo ngoba kantshangazi ushade naye yes kwamba uma wagcina ekhipha imali wakhipha 500 ngaleyo moto wagcina kwehlile uxolo lo mama esikoleni sengibuyela esikoleni akusekuhle neze class teacher wami lo kusekuhle nasabhekani kahle naye kwayimina esikoleni sengithi mase ngena yena mazofundisa nesikoleni ngiyadoja esikoleni no boy sihamba siyodlala imishini yabo njalo siyalandwa thina sithiwa silandwa emshinini social ngalesikhathi sokufunda esayena asikho classini space spemo kwayi spemo insango dlala imishini kuba ukuhlala kwakhe naye classini asibhekani kahle naye yabo hamba u5 ngawufail agcine ngiphusha futhi nakhona ngayiso high school high school mangifike high school kwakhona high school ke qala ngami standard 6 high school ngawufunda u6 high school ekufundeni kwami u6 high school ngawufunda u6 phana nonyaka is 2010 ngikhumbula kahle la kwaqala khona ukwenzeka istory sababu wami ukushona kwababu wami uma kuthi lapho khona olalele ongazwanga ngestory ukuthi ubaba wakho washona kanjani mela buyele kupart 1 la kwaqala khona ke story ke shuthi kwakwa weekend ngaloso ngikhumbula kahle kwakuyi weekend kulesihlanu sibuye esikoleni uthi ngilolo mlenze wami lonenkinga kwakulesihlanu ngaloso ngikhumbula kahle sibuye esikoleni high school sekhaya okay ngomgqibelo kuzoba umsebenzi umuzo kacele kuhambe kuthunyelwa ingane yakho kuyobiza ubaba ukuthi uyacelwa kacele cela mama khona nje bakunomcimbi asukuba baye khona njengoba baba umuntu wazi into ezizulu yabo uhlambe njoba nabantu bakacele ukuhamba nelibeya kanje yabo nokwenzeka into ezesintu kungayilandeli kahle nini yabo yabasiza kanjalo hayi ahamba babahlele ekhaya usisi wami ukati imina siba u2 kwangekho umuntu ngalelo suku ekhaya sasiba u2 kuphela abule nje bahlezi sihlalele ekhaya nosisi wami beqhamuke unomfana ekuthiwa umkharo wamakhelwane aqhamuka umkharo sidle ama drugs akhe afike ekhaya umkharo ufuna ukudlwengula usisi wami lokuthiwa ukati hayibo qale ngiduma lo bamba ukati manje wadonsa imese kwenzekeni yabo ngithi ngiyasondela kwaye mina ngisikaza ngommese yabo ngisayingane vele hayibo ukati yakhayeza mbone mzama umwesa phana ukati unamandlana uzamani ukumdlwengula ukati yathi gijima uzobiza ubaba kamusa acele gijima ngiyobiza ubaba alesikhathi ngibiza ubaba ngimchazela ngithi baba na ongene ka round bahlele ka round babula eduze komnyango qoza mina ngicupha isisoka mina ngibe seceleni kwakhe ngimcele baba ngisacela wona kancane baba waphume futhi kamnani baba na into esenzeke ekhaya umkharo usefuna ukudlwengula ingane yakho ukati hayibo vela sisanganelwe ekhanda ngabe sashiya kwasana donsa imvubo yakhe phuthuma ekhaya sihamba naye hamba phambili futhi ubaba
wathi qeda qhamuka ngasegate avela aphuma baleka umkharo uyabaleka uyakubo ufica ingane ugadi uyakhala uyahayisa hey seyimchazele level izathu baba ajika ubaba nalenduku ubuyela khona kalomfana wathi efika phambi komnyango kalomuzi lo ethi ushalo umfana ethi umkharo umama wakhona uzobona usasa nemkhulu kanjani umama wakhona aphushe ubaba ashiblike angithi ubaba uzodiscipline lengane lele ekhaya ukuthi yenzela into errong kanje une right okushaya ingane ngeke ukuthi ungavumela ingane yakho ukuthi izodlongola ingane yakho wena mama mase ufavor ingane yakho ibenza into errong waphusha ubaba washiblika wathola ithuba lokuthi amgwazela enhlizweni futhi kwayinto encane futhi mayisuka umbaba sihamba naye ngithi baba right athi hayi baba ngiright mfana wami sama naye futhi endleleni bengiyayibuka lento hayi kopha into encane la futhi kophela ngaphakathi ayisehle sekhaya naye yazi sathi sifika ngaground wathi one step two step imphansi hey hayibo sekwenzekani ke manje gijima ngiyobiza olungile abakamakhelwane nawe idlivashela abangani bakho olungi kandimandi gijima ngiyobiza nangu babewa la sekwazi umkharo wa kanje mase afika babheke phezulu sethuli sasama kwagcwala umphakathi ke sekukubi ke manje sekuyamenyezwa ke manje kuyazanywa usizwa litholakala usizo uthizakala ubaba kuyachaza isitori umsuka lento nangu umsuka lento lomfana bathi bamkhava wayena baleke wabaleka wazalwa komuzi wakagumede lo muzi wakagumede ungase rest aye khona lo muzi wakagumede akhomba ingane zakhona ngommese ufuna ukucasha ngithi lezi ingane ziyamazi vele uthi isigebengu ufuna indlela yokucasha ukuthi angabona iforum phela nje ubihamba imbheka acashe khona ayikhomba ngommese ingane zabantu shuthi omakhelwane bambonile baleka eyongena ngakhona wangadlula njengoba engadlula ngasho ukuthi ula kanti uvela ula kagumede aya sekhamba namaphoyisa afuna lapho nomphakathi mekuthiwa naye le ndoda la ngaphakathi ukhomba ingane ngommese wathi bengikhomba ngesibhamu amaphoyisa ndodaphuma ndodasola ndawena ukhomba ingane ngalommese ufuna indlela yokuphinda phuma baleke wathathela lengane wathi ufuna ukwazi iphoyisa lamdobula semtime la ashonela khona washona ngalo semtime wahanjwa kwayiswa kulomuzi wadingiswa ngisho umama wakhona noba wakho bonke abantu bakhona badingiswa wagcina ukushona kanjani umfana wakho yaqala inkinga manje yaqala ke inkinga ke la seyidakamizweni manje mina ke lapho esikoleni yawo esikole angisekho kwa right indaba esikole kwayimini ngiseyasikhundla loka 6 mina kanti umuntu obe yabo futhi kabe asiqeda ngisho isikole mina kuba sokhona ubaba yena umuntu obe street ekhaya yabo nawe uma ube street kodwa hayi ngaphezulu kwababa hayi ngicatshwe ekhaya kube right sekufuna ngibuyele esikoleni ngibuyele esikoleni hayi sekuwesi ke manje sengibheme insanga esikoleni ngifika late angisayina esikoleni ngihlala ngakola la noma umjondolo longasalelana sibheme insanga khona esikoleni sengibuye nokungaya esikoleni ngithi ngile kanti ngihlela endleleni sayibhemela uyabo hey madoda kwahamba sengiqedile futhi ukubhema lensango ngagcina esikoleni uma esihamba ebizo principal unzama ukuthi ke umuzi akasazi esikoleni nokuthi nakubuya class teacher wakhe njalo makusana register ekseni umuzi akekho makusana register ekseni umuzi akekho kanti la zokuqala khona sengiqala ukubhema unga doje esikoleni kwaphela isonto lonke futhi ngalo suku uma usemsebenzini osizibamvela abanaki isikhathi siningi nesibhaka wami nginengubo zami zokushintsha khumula ingubo zami ngifake uniform phela uniform yona ekhanyisa kumphakathi uthi nawe esikoleni ngokuhlela emgaqweni hayi sambe ngihambe ngikhumula into zami zokushintsha ngibuyele ngasekhaya kamakhelwane la ngingakhona ngihambe ngeke ngasekhaya ngificala abani unjalo umthabo uyasebenza uzakhela ubhaqa ya njengoba usuyixoxele le nto kuphathwani nokuthi wangena kanjani ungeni bese sifuna lesithombe sengane esikole khona umuntu ozophatheka kabi manje uqala ukubuka le oqala ukubona ngale sisiqephu sesibili siyacela abuyele ku part 1 ayobukela u part 1 because this is part 2 ngeke siphinde into eyodwa ebese sixoxela izolimaza idatha umuntu okubukela izo because into esiyibukayo la kuyave ile besingayitholanga ukuthi
yonke le chaos esempilweni yakho iqale lapha esikoleni ubhema ugwayi udoje esikoleni ngabangani zonke lezo zinto ukuthi ubungasafika esikoleni nokuthi wathi uma uqala kutholakala ekhaya ukuthi wena sengibhema amadrags uyadoja kwase kuvele sekulate umbuzo enginawo ke bafu ukuze abazali bengaboni sekulate ukuthi ingane zabo ziseyidakamizweni ngabe yini okumele beyenze ngokucabanga kwakho ukuze mfethu abazali ukuze bangaboni sekulate ukuthi ingane ingabi khona emngozini beyidakamizwa angithi njengamanje before umzali abona ingane iseyidakamizwa siyayibhema yingoba kusuke mhlawumbe sibhema izinto ezinjengowunga eyinamandla abazali bazokwenza kanjani ke ukuvimba kungakaqali lapha kokho ukuthi zifikele kona ukuvimba lezo zinto einganeni kubazali wena mzali oqala uma ukuthi khona ekhaya okusebenzisayo lokho zama ukugwema lokho ukuthi uma ukuthi ubhuti wakhe lo ubhema ugwayi la ekhaya ingane ayibhema ugwayi lefunda isikole zama ukumkhuza phela ukuthi bhuti uma ubhema la ekhaya ngoba sinabafundi la uyazi uzwelonakele siyacela uma ubhemela ugwayi bakucela babhemele ngaphandle hayi igcekeni la ekhaya ngoba kuzohamba khambe lo usiyabonga agcine efundela kuwena ugwayi nje ubhema ugwayi uzolahla inqamu la nafuna ukutesta lento oyifaka emlomeni oyikhiphayo yezo lona kuya end up naye segcine ezebhema ugwayi ngeke agcine segcine ebhemeni ugwayi kuphela so hamba khambe nje basebhema ugwayi abone abangane abawesi kunalobo abangabhema ugwayi nababhema okunye kwama drugs okushunqa nafuna ukuphinde futhi attest kuyahamba khambe eqinise ngenele ema drugs nemawungeni yabo lento uyumsuka kuphi ukuze eqale enganeni umsuka ekhaya lento umsuka ekhaya okwenza ukudlena idrama yamayidakamizwe ekhaya njengokuthi abazali ekhaya bayaphuza uma uyaphuza osisi bayaphuza mawucabanga lengane lengayikelana ukubhema idakamizwe ngayelena ukuphuza uphuzo oludakayo ngoba lo msuka usuka egcekeni sonke nathi sibona sinje mina ukufunda kwami ogwayi ngifundele ekhaya ekhuluma mama ngikufundele egcekeni nokubhema ugwayi ngifundele ekhaya nokubhema ugwayi ngikufundele kubaba mina okubaba akubhema ugwayi mina ngaba ngubhema ugwayi noma bengakwazi lo ekhaya sebeyakwazi manje kodwa ukwazi mina ukubhema ugwayi ngifunde kubaba ngitshotha ugwayi kababa ngubhema ngoba ngimbona eshunqa intuthu nami ngikhala ukuthi yini la suka yenza ubaba le ngitshotha iluzi yakhe lesinqamisa kade ebhema mhlawumbe iluzi bema 3 days ngeluzi eyodwa 3 days iluzi eyodwa nganoma mhlawumbe eganga noma wenzani ngiyintshontshe lo luzi yakhe intompile ngithi mangikhuluma intuthu nami ngikhala ukuzwa leyo nto yabo umthelelo walento uqala ekhaya ukuze ingane igcine iphuma yabo uma uhlula ingane yakho zama ukucontrola izingane ekhaya i-drugs kuye kokwe ungakuseceleni lama drugs ogwayi iwotshwala whatever musani ukudlela eduze kwezingane ngoba izona iyona yenza umthelelo ukuthi ingane igcine iphumela ngaphandle zicibose zidloncika zidlana iqale lapha ekhaya umngozi bedrugs uqale ekhaya singaqamangi sithi ingane ivele yaphuma bhema ihunga nje bhema ugwayi emgaqweni cha ilento yenzeka egcekeni eyani lengozi lapha ekhanda lengozi yamela ekhanda ukulimala kwayo qala kwayo lengozi ngangikuphi ngangisekhaya khona umunye isihlobo sasekhaya sawubuka baba muzo kaNdimande okazwelibovu lo muzo kaZwelibovu sasingawazi sonke ekhaya saxhumana sobaba ukuthi sinesihlobo sakaNdimande sasekhaya safisa sisibone singasazi wasikhombisa ubaba siyawela sonke emfula kunomndawo uthi kaZwelibovu siwele umfula siya khona sikhombisa ubaba hayi ngolunye usuku ngafisa mina ukuvakasha ngingedwa ngoba sengiyazi ngagibela ngakhona kaZwelibovu mangifika khona kaNdimande hayi ngavakasha khona kaNdimande ngahlala khona kamnandi ngwasama still mina ngithi isemakhaya kule ndawo ayisahlala khona kaNdimande kaZwelibovu kwahamba kaZwelibovu ngagcina ngithola intombi khona hawu wathola imama ngathola imama kunezingane ezamawele khona ekuthiwa umesh zibishwa kanjalo zona ngathola intombi yewele yakhona
eyodwa wasukuma ngewele yasuma ngewele hayi nami phela sengiqala nami phela ukuze ngikwazi nokwaziwa kancane yabo bese khona umuntu hayi ngalithola leliwele nakhona ekhaya futhi bazi ukuthi hayi sethule nentombi umuzi la yabo kunenqola la ngenhla kwasekhaya yakasiqandu le nqola lo siqandu noqasha umfana wasekhaya kuthi ulinda amdayisele le nqola yakhe dayisa ama chips into eyibhedayo nje yabo shuthi ngalolo suku usiqandu wayo order kaMamdekazi abize mina athi Musi ngicela uzongigadela enqoleni yami ngizoko order mase ngiyabuya ngalolo suku ngayizolo ngangalalanga ekhaya la ngivakashe khona abazi ukuthi khona angilalanga ekhaya ngilale kuba le ntombazana ubukhethile bengikhethile ubusemkhethweni yebo yabo plus okwesi kakhulu kule ndawo ngokufika mina hayi ekseni ngithi ngiyehla ngekhaya ngizofika ekseni kakhulu phela ekhaya bengakavuki angivele ngifike usiqanda ngicela ukuthi imgadele enqoleni yakhe ngoba ulinda akavuki sasekuseni uyoda hayi ngimgadele futhi kancane hayi bo sahlala mhlawumbe ngabo 1 o'clock kwanyuka ulinda ngiwa noma umfese kuthi ukhaye kuze enqoleni hayi bo Musi sobheka wena ngizobheka mina kwenzekeni manje Musi uyishosheleni ikhebule yomuntu emzini womuntu hey ikhebuli yagesi ngoba mina bengazi ngitshoshe ikhebuli nje mfethu ngiphuma mina ngilento ngingumqiniso sengiyahlamluka linda mina njengoba kade ngalalanga ekhaya bengilele kubuka mesh even namanje singihamba sekhona bazokutshela nabo bengilele khona angaze ngitshoshe ikhebuli yamuntu mina njengoba ngifika nje la bese ngithi ngiyehle ekseni ngekhaya ngavinje usiqala ocela mbhele la esitolo ngoba wena usalele hayi wathini uLindo wathi asehle sekhaya Lindo konje uyixoxa kahle nabantu bakubo bakaphewa lento ukuthi awuyazi ayifuna nami ngiyehla ngikhululekele nje futhi nami yabo ngoba ngiyalento inhliziyo yami angazi lutho hey masifike ekhaya igcekeni hayi bo kucwela igceke etheqo umphakathi hayi bo yazi ngathi ngifika khona ngathi ngivula umlomo akusekho ukuvula umlomo ngabe ngibosha ngocingo onamefa yabo reza why nale nceba leli cingo onamefa ngabosha ngocingo onamefa kwa 200 uyintshotshele ikhebuli la kaphewa ngintshotshana nekhebuli umgqomo wala ekhaya logibele ngawo wakubi lo mgqomo lo thathe nomgqomo kwawugitshelwa ngawo kwantula ikhebuli oshiya kanjalo umgqomo yes mina futhi njengoba bathi ngitshotshela ikhebuli bengingekho ekhaya yezwa lona futhi mina ngokufika kule ndawo yezwa lona gcwele nje ukuthi mina ngabe ngisathe ngiyaphika ayaqhuma induku enethi mvula ngalo songikhumbula kahle ashawa kunamatshe lapha sikhutshu kule shawa siswa ngasewili isikole ngishawa sengikhomba ngishawa abantu abangeke sengidakwe induku nami yezwa yabo uma usudakwe induku angisazi ngizokwenza njani agcina ngikhomba umfana kuthiwa amabhoyisi bese ngiyibhema vele ihunga lapho kodwa bengingaziwa khona ngiyayibhema bengiyibhema ngokuyifihla khona nomfana kuthiwa amabhoyisi hayi ngagcina ngikhomba amabhoyisi ngathi hayi ikhebuli sayintshutha namabhoyisi into engayazi sahamba saka amabhoyisi masifika amabhoyisi bamthola nakhona waqhuma induku sengathi ngiphumule phela nami washawa yena kwathiwa ngeke ikhebuli ayiphumi ngizobakhipha labantu enikhiphe nayo sengiyokho umfana ke manje okugcina uwanda cabanga ngolesi ingane zabantu engenacala angazazi lutho sekuwes umphakathi mhlambe 100 wabantu sawulanda uwanda naye kwanjalo naye yaqhuma induku nakuyena kuthini kwama kuqhuma induku kubo ngizothini yona ndlela yokuphumula yona ndlela ngizofa labo kubenga ngangithi mina ikhebuli ngiyayazi ngingayazi ngangizoshaya ngife lapha ngingedwa lapha nendawo ngishala kuyona inamatshe yayizwa leyo nto kuyanetha nemvula ngiboshwe ngencingo ngemuva njengoJesu mangishaya ngiqhoma ngekhanda ngiyavuka umfethu hayi shawe kwasizo umuntu umfethu kwasizo umuntu baba kuthiwa ikhansela ngakhona ekuthiwa usiqephe hayi waqhumisa isibhamu kwathi idlengelele abantu bangenza uyibulala ingane zabantu sixoleleni wasibamba yena sakwazi ngisho ukusukuma mina wasibamba wasiphosa evenini lakhe sambe seclinic
Mase clinic yakho nazo elibovu ayifike kuvaliwe clinic sekuntambama. Asijikise khona mhlambe ilong distance akusuka la siya kuphi? Siya ku Victoria. Ukuze phela siqhelelana na kule ndawo le. Lazo first drop ekhona nje besiza ukuthi eclinic. Ayiseke clinic ivaliwe uzosibeka. Uma sibeka kwakhe sizoshawa. Basibeka mhlambe njenga Victoria sishiya kanje amadoda balekani ke la. Konakele ngoba baphinde banibamba manje nizoshona. Labafowethu laba kade ngibadayisa abala endaweni ingcono ke bona. Bahamba bayemakubo ke bayemakubo mina ngasala ngedwa emgaqweni. Ngimanzi ngidabukile. Kwadlule enye ngikhumula kahle lo suku. Kwaqhamuka enye imoto eyikhosa. Yapaka lecelo yini mfana kwenzekeni manje ngivusa igazi. Engakhala kulo baba ngathi babayi ngize ngiqamba amanga nami. Ngathi ayi ngokuhlala ngihlala yamastel baba ngiwe emotweni ebizwe beso deliver ngama blocks basala kanjalo bangabona ukuthi ngiwile. Siyangidabukela phela lo baba ngoba ngichaza isitori ezizwakalayo. Angisho ukuthi bengizothi ikhopha la kule ndawo akuyona. Hayi lo baba ngithatha ngifaka emotweni angise kwakhe. Lo baba mangifika kwabantu nenhliziyo lo baba angigezise futhi ngifudumala nginika ijacket yakhe ngibe right. Ndoda ngoba ulimele ngempela. Asimama sengephi arkekani nomfana. Bangise arkekani. Mangifika esibhedlela arkekani yazi ngathi ngiphusha ngo-wheelchair zophumana noma boys nawo se-arkekani. Awucabangela ubuhlungu engabuzwa ngimbuka umfethu. Enjani ngephutha lami engalenza. Ngibolelisa ingane zabantu ingenzanga lutho. Kodwa mfethu nawe ungenze lutho futhi. Ngangenzanga lutho kwayimina. Futhi ayingeke into engizoyenza nami ngangizama ukuyiphephisa nami. Ngoba ukuba ngikhombanga. Ngabe mina ngabanjani? Ngabe ngashona ngisho into engayazi. Cabanga le khopha lesitolo engishayelwe yona. Intontwe umfana wamakhelwane ngasekhaya. Mhlambe uthi one step two step ufike khona. Udade. Untshontshe umgqomo ekhaya ogibela ngawo kwaphela. Wonke ikhopha. Wawushiya kanjalo umgqomo. Isitori sisala sifanana. Yezwa leyo. Yazi sibona kanjani ukudle khopha yena. Mangigudla mina ngehlathi ngakhona ngithi la kulo round wakhe nasi intambo zekhopha la ihlutshelwe khona. Sigcwele uround la. Intambo zekhopha. Olinda mbe gijima olinda mbethi wemana ekhopha la kuyena. Sengifile into mina ngifela into engayazi. Uthini kumphakathi? Umphakathi uzothini? Uzothini umphakathi? Wagcina ebalekele ke wena ukhaya udade wagcina isolo sihlale nami ngathi sihlabe sihlangene naye. Ngibe ngishilo ukuthi angazi lutho. Nawo lengane enganginayo ngangilele nawo umesh wathi ezama ukufakaza emphakathini ezama ukuchaza isitori sami abama understand kwayibona kwayiyena. Ukuthi lo mfana nje osukwini la izolo bela ekhaya. Kuba lezi ingane akekho umuntu omdala. Izingane zodwa. Kakhwela. Uthi uyasichaza isitori ukuthi hayi umuzi nje obechaza ukuthi akazi uthi ekhopha belele la ekhaya, belele la ekhaya ngempela. Abasizwa leso sitori umphakathi. Usungasezwa. Awusezwa umphakathi phela. Thi unginesigcwagcwa vele. Inepha isunga nesicwace unga, nesicwace unga. Akekho umuntu othanda umuntu opheme unga. Athandeka umuntu opheme unga. Lutho. Sengibuyele ekhaya. Ngesame day futhi ngasuarkekane ngathola transport ngigibele ngekhaya. Ngihamba ngekhaya sebezwile nestory ekhaya. Afika ngasichaza istory ekhaya. Bangithethisa ekhaya ukuthi wathwa. Yisakutshela indaba ukuthi uvakashe uhambe kozelibovu ungabikanga lekhaya. Ngangacela ngisho ukucela ekhaya ngolimi eqiniso. Ngayisukela mina ngemali yami ngayivakashela khona. Ngithi abose nifanele ukugaka lapha. Bone kama uthi sichaza istory abasaba understand bengekho. Makuthiwa wena. Yabo. Yeah. Hayi. Ekhaya ukhe ngahlala kamnandi ekhaya, ngahlala kamnandi ekhaya. Ayizaphola inhlungu. Phola inhlungu ekhaya. Uma shuthwa eseposini uma. Wayiphunyelwa imali eseposini uma. Sengiyabhema mina. Wayiphunyelwa imali eseposini uma. Waphunyelwa 45,000. Yeah. 45,000 cash. Futhi lo mali etholela edropeni. Wabuya na wazi ekhaya ngithi wayibhalisa imali zempesheni. Impesheni iqala mayisaphuma iphuma isamba. Yeah.
waphuma 45,000 wamana wawubeka ku-drop endlini ekhaya. Eyi mina sengiyaqala ukubhema, sengiyabhema ubeka ku-drop. Ayi ngigeze mina ngigeze ngithe uma ngivula u-drop ngibheka into ezokushintsha mangithi imali engaka ye olidike ifundo nalibona ushiza yeyi iboshwe ngamaklipha. Buka into engayenza uzobona ukuthi ubudomu bewunga nosathane wewunga ukuthi mumbi kanjani. Geze fasting mase qeda ukugeza ayingishintsha ngithi ayila ngiyomtshotha noma 100 rand okuyobhema ngeke ngiyithathe ngemali kama uzovela shona bo ubudomu engabenza kodrop yabo le mali ngizobe iklipa kayibosho kanje mina ngidonsa 100 rand hluntu kanti ngifake ephaketheni kanti ngidabula uhalf kusala uhalf ngale. Hey cabanga sengiyahamba ke phela ngiyakameshenti mina ngiclean bafowethu mangifika kameshenti ngirelaxile ngizokhipha iclip phela mina ngizothenga iwunga somana 25 rand njengamanje ubusuku 35. Mangifika kameshenti hayi phela ngizokhipha iclip mina ngizothenga amakhethi awu4. Mangithi wema futhi yabo ngayikhipha ejacketini kanje le mali ngithi yibo imali yophisi uphisa odwa nje lo kwenze njani manje iphuthuze enye imali ayikho yasasa ngidabula imali kwasale enye uphisi lapha ngizoyenze njani yo anginalo ngishishume ephaketheni kulo mzuzu. Okay hey lashona ilanga sengiphinde emuva phela ekhaya ngizophinda kanjani ekhaya izojumpa ivele ijumpile lento. Umama ethi uyayicheck imali yakhe idabukile kunophisi ngala ongekho kunophisi usele ngala futhi ngithe ngiyadonsa ndibanje amaklip yadabuka mina ngiyothi ngidonsa 100 rand ophelele hey kanti ngidonsa uhalf. Ayi ungathi ngingena endlini umama wangibiza wangishaya ngenduku ngishaya funa imali yakhe ngayiphika bangincenga nosisi bagcine nguvumile lo phisa 100 rand nawo lo phisa 100 rand buyintshontshelane imali bungayicela ingane olithi ngalibuyisela le mali la ngibu 25 rand. Yes engiphela lo 25 rand selavele ngiyabhema hambe ngiyothenga le lisho lo nithi hamba uthenge lento yakho ngabo ntshontsha imali engcono icele hayi ungitshontsha imali icele maye khona sokupha maye ngekho ngesibhubhu yabo angibu 25 rand ngihamba ngawuthenga lento ezokubhema ke le. Okay kwadlula 3 days 4 days ayingeke ngiyabona le ntshongweni ngeke kuphi le ntshongweni phanti yakanzima la kunzima isister ayingalolo suku isistera inefoni yayo iSamsung angeke ngathi ngiyahamba le ntshongweni yazo la ngani ngiyahamba le ntshongweni ngibuyele ePinetown mina ngeke ngishosho bePinetown ke manje ngizosuka ngani la ekhaya khona kunomngane wakuthiwa uNtshangasi ungana muthu uNtshangasi nizihlobo sizihlobo na uNtshangasi wafuna madoda owakidlo mfethu uNtshangase ngaya kubo uNtshangase ngeke mfethu ngeke asambe le ntshongweni ayimashi le ntshongweni sihlohlana ngosasana ubhedawo njalo masifika kaNtshangase sokwenze njani athi uNtshangase asamzotsha amawindi akubo kunamawindi amasha kubo sihamba sowadayisa wathi wena kuseyikhomba kumina wena uzontshotshana ke kini ukuthi sambe yeso abangisasana newunga kaNtshangase kanti ngiyabuya ngizoyakha iplan ngehla ngaye ekhaya ngibafica abake ePolungi bahlele emthunzini kuyashisa ilanga ngena ngishaya izabazaba ngacela ukudla kona ukudla kudleki shaya 2 spoon ngashiya kanjalo yabo mhlawumbe mangene ekameni lesister ngibona lutho la oyi nayi phone yakhe sister la kanti mangiphakamisa umantrasi nawu 300 la thatha wonke lo 300 thatha nefoni yakhe cabanga kubuhlungu manje sanyuka anyuka ngaNtshangase mthami cabanga leso sikhathi ngiqeda kunyuka indlela kanti bazo uzundophi khona mfethu undophi wasekhaya wangena wosesha endlini uthi ngeke umuzi wangenela endlini waphuma wangabe sambona la egcekeni
ayikudukile la ayibifona ayikho nemali ayikho but bangicover up asisekho sikhombithe sasekho sisepint out hey yes sayibhema leso imali sayibhema leso imali sayibhema leyo mali sayibhema leyo mali phela kanjani manje system cabanga yena lo muntu lo ngimtshotshelile uyaqhubeka uzibhantshana uzongibheka worried ngamuthi angibuyele ekhaya musu uvumele lo sathana ukudlala umusi we drugs usemncane shuthi manje kuyiqiniso ukuthi iwunga ehlukumeza amalunga omndeni ukudlula lo okuyona exactly awuhlukumeza kakhulu amalunga omndeni anthi njengamanje mina umndeni wami even namanje professor usahlukumezeka umndeni wami ngami usahlukumezeka ngami kufana nje ngikhuluma into manje mina ade ngiqeda kule mali ngani uma ngiyaxoxela leso story isister ukuthi yanginikeza imali ithi Muzi ngicela uyothenga into yakho ukuze sisogoduka uye ekhaya uzobuya noma yinini ke mase kuphole inhlungu zakho zalento uyixoxele izona ngixoxile yabo zelona saqhubeka nalokho kuhlukumeza umndeni wami ngisanda kulimala njenganginingi imali ngilapha la kuthiwa khona uma emshini bengincenga ukuthi kodwa ukuye ekhaya uzohlala ekhaya noma yinini bese uzisu right uzobuya kuze ekhaya ukuthenga into yakho yokubhema kanti mangithi ngiyayimanage lento ngiyake njalo ekseni bakunika 25 rand wewunga isemini 25 rand wewunga ntambama 25 rand wewunga 35 yezo lona makushuthi sikwe ekhaya namhlanje imali esikuzo sesinike mina ngoyibhema yezo lona ngabatshela iqiniso ekhaya bengazi ukuthi ngiyajova ngagcina ngibatshela mamncane mina sengingenile komunye umkhakha sengiyayijova iwunga manje ngale eHammersdale ayijova iwunga ubhenywa ama-capsule ngizoyibhema lento ongayizwa khambe gcine ngifuna ukuthatha into zala ekhaya ngitshontsha ngiyogibela ngiyothenga lento engizokwazi ukuthi ngizwe manje ngibalekela zonke lezi futhi manje ngamanye amazwi asemaningi amathuba ukuthi ekhaya ungabuyeli ubuyele ngebhokisi uma usungena emjovweni maningi yabo ngikhuluma for myself uthi yabona mina mekhama ngami ngicela ngalithola ngosizo la ngempela mina ngisengabuyela ekhaya ngebhokisi ngoba ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya mina ngilesimo ngeke ngikwazi uNkulunkulu uyaze ngikwazi lokho futhi ngiyayinikela enhlizweni yami ukuthi ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya nginje ungathini kubazali abanezingane ezisemgaqweni ezidakamizweni lingathini lakho ubona elami lithi abanezingane ezidakamizweni ezisemgaqweni mali ikhona ithuba bakwethu lokuthi abayihluphe ngazo bayibonisa bakwethu bayihluphe ngazo futhi nosizo lokuthi bayisize mali ikhona uyindlela ukuthi khona usizo seduze olukwazi ukuthi sizakalise lezo izingane abayise kulona maye bakhala ngokuthi sebezame kakhulu kunomuntu okwafika wasiwa kwi-rehab ka-80,000 wahluleka wasiwa ke ka-60,000 wahluleka wasiwa ka-35,000 wahluleka okay umzali manje uphelelwe izimali useyikweletini uthini kulowo mzali futhi manje kuleyo mzali kanjalo bakwethu leyo ngane isiyehlule phela into akafuna yenze ngayo leyo ngane umzali akayibheke emkhulekweni ayikho into azoyenza ihlulile phela lokuthi uma ethole ithambo layo philile kodwa lo kwazile ukuthi ingane yakhe wayizama ukuthi iye kulo chance leyo yokuthola usizo yala understand yalamukela akayiphushe more ukuthi ilamukele izibe right kulelo sizo ubhema ngosuku mina ngosuku ngibhema mhlambe o50 aba u5 o50 aba u5 250 ngosuku shuthi 250 times 7 days malini leyo esibone ngeviki ukuthi imali enjani le 250 times 7 days 1750 mawucabanga bangivula i-tech shop ngaleyo mali ngabe uyisitoma mawucabanga bangidayisa emgaqweni ngiphusha inqola awuthi ngithi times 4 ngenyanga usha 7,000 ongitshela leyo mali ngabe ngikuphi ngayo
Hey, abangihlele nengane zami abangipheka umoya emzini wami abangipheke ukudla kwami abangidayise ngibuka ngiright abangigubhela abangisebenza ngiright angithi ngizoba right kanjani imali ngifake ungeni yazi kunaleyo unga leyo lo 50 rand nokwenza ngithi ngiyawujova ngushwebe na umzekelo yawubo iqumbane inethiki lequmbane ithiki iwunga yabo phihlika ithumba ube nelonda yabo and mawuyigejile ayisebenzi egazini ayisebenzi ufana nomuntu ongabhemile uwastile lo uyiwaste kodwa futhi ubolile yabo nayi kuba yithumba kube isilonda phihlika ithumba uthe izolo wagcina uthola ingculaza ngomjovo ngawo through umjovo uma uyithola ukuthi uyagula awuchazele umuntu kusuka nokuhlala kokugula kwakho kuze ukuphoqa ukuthi ucheck ngoba ngicabanga ukuthi ukuchecka into eyayisekugcineni ekhanda lakho kanti uzothi mawuchecka ngempela ufica ukuthi hayi umkhuba ukhona kwakunjani kwenzakalani kwenzeka kanjani uzuyigcina umuntu manje uthi awuthi ke ngicheckeke manje phela ngize ngichecka mina ngase ngigula ngitsho ukuthi ngishaywa i-TB yabo ngamilwa amathumba ithumba amaphali semndawo eyingqeni ngaphakathi khala ngisho mamncane ukuthi angeke wamela amathumba amaphali endaweni eyodwa ngeke something wrong dekuphethe wena akuhlaleka kwenzeka lutho kubuhlungu same time engqeni ayi bangithatha isister yathi uye cathedral clinic mangifika cathedral clinic kwangiphoqa ukuthi ngicheck khona bangicheck clinic bathi yazi umbandela walento ingobo ne-HIV ngathi ngine-HIV kuba ngikaze ngilale nomuntu esifazane nje esikhulu kathi yes umbandela walento yilo mjovo ngiyithole emjoveni le ngculaza yabo kwathiwa okay muzi njangazi bangitshela khona usisi la muzi njangazi kuneclass ekufuna uqala uattendeke la ecathedral ngoba usaqala ukuba kanje lo class angile-attendanga sengimqonda ukuthi ungekho right ngizwa lezi inkulumo zalento yabo bacela benginike amaphilisi ethumbo namaphalsi ayiqhumela-ke right until after that osisi bami bazi ukuthi mina ngidla amaphilisi engculaza kanti angiwadli kwawadli kuyabalekela kwayileyo nto yes bagcine kufikile i-social worker leyo khona ngathi i-Ajimeri lingene i-Ajimeri liyobika phela kwi-sister uthe umuzi sasakafika ezeklasini akafiki nokuzidla amaphilisi akawadli yabo bangise khona futhi again kumuntu o-attend izinto waphela ngithi i-sister amehlweni ngibaleke ngempilo yakho ngempilo yami njalo until njenganamhlanje ngaze ngawadla amaphilisi ngishelo lodwa hawu sekunesikhathi singanani esiside yazi isimanga lesi sesiside prophet uNkulunkulu yasesiside ngaze ngidle ngishelo lodwa iphilisi lengculaza sesiside isikhathi ngishelo lodwa angazi mawucabanga ngabe yini angazi ngoba phela futhi abithi sikucindezele manje into esengicindezele mina lento ukuthi nginga-attend amaphilisi ngiyayibona iyodwa ile wunga kungenzeka ukuthi iwunga iyakwazi ukubambela amaphilisi kakhulu yabona uma ngiqeda kujova noma kuthiwa kade ngizokukhwehlela ngizokugula uthola ukuthi nya yabo leyo nto ngiyitshela ukuthi mhlawumbe umthelela walento mhlawumbe kuba ngiqalekile yabo leyo nto kanti uma ngiyibuka esibukweni kwaye mina sengehle ngisho emzimbeni ngiluze ngisho i-weight izokubulala lento shuthi kumele uhambe udla amaphilisi kumele afuna ngidla amaphilisi ukuze ngibe right kodwa ukuze ngidla amaphilisi angizama ukugwema ukwehlisa lokubhema kwewunga kuqala manje akwenzeki manje usathana unamandla unamandla kakhulu sathana unga professor unamandla kakhulu cabanga 2010 until now mina ngaze ngime ngaze ngizama ukuma mina 14 years angaze ngime mina angaze ngihambe rehab angaze ngihambe lutho angaze ngiphuze methadone yimi noqobo kunzima okwami kunzima uthi wayithola umuntu oboshwayo
wayigcina manje ayithole sesimeni somuntu okumele athathe inombolo ngenxa yengcindezi ayebhekene nayo. Ngifuna ukuthi sibuke lento. Uzofike ingane yesikole iqala ugwayi kudlalwa igcine lensangweni kusadlalwa igcine ingene ungeni. Mayisingene ungeni izongena entshontsheni. Mayingene entshontsheni izofa noma izoshawa abantu noma ikhubazeke noma izoboshwa. Uma iboshwa kunama challenges edibana nawo ejele. Kulawo ma challenges agcina kuphoqa ukuthi uwajoyine, ukuthi manje uwajoyine, ugcina ujoyina inombolo, ujoyina zonke lezi zinto. Uyithola umuntu othatha inombolo kwakwenze njani? Awukade ubosheleni, kwenzakalani uzogcina manje uyibona ukuthi manje uyadinga ukuthi uthole inombolo ezokwazi ukuthi kuvikele? Phela mina ngize ngicine endapha ngijoyina inombolo. Ngiboshiwe, angiboshele iwunga mina. Ayi iwunga sikufake kakhulu emanyani. Sikufake kakhulu, angiboshe iwunga mina. Yabo uma ufika mhlawumbe sisile ufika ejele. Uma ufika ejele Westville. Nje ukuthi from starting ngiyangena ejele. Uma nifika nje amaphara. Iphara maningena nje niqala ngena women gate. Nithola into ukuthi ungcolile. Oka endlini la uyakhona. Mase niyasuswa neendlini. Uthi niyabhaliswa lapha ndoda uyisebenzi buzo baba. Unayo izinombolo ubuzo nazo inamba la emzimbeni nawo nazo. Ndoda ufuna ukuhlala kuphi uma 26 noma 28. Angidla iminyango hlezi ubuka abantu abanokuphathana kanconywana nokuphathana kabi. Ama 26 ngeke ahlukumezana. Angconywana ama 28. Athi hayi baba ngizohlala ama 28 ngiqala ngqa. Hayi kwathi okay babhala ethikithini lami ngema 2018 emidam A. Ngiyowa ngilandela ama 28 isitimela sama 28. Midam A ngempela ngafika. Athi uzohla bangibuza uhlala number 8 noma number 11 number bani uhlala number 7. Ngene number 7 kamnani. Uma ungena number 7 ngangena kukhulu ukuthi ungaphakathi endlini sekuvuliwe. Yabo egethini kusekhona abafana bakhona abahleli isebenza khona. Lezi egada unyuwani abafikayo. Yizona ezibakhuthuzayo mhlawumbe zibasesha ukuthi kanjani yabo leona. Hayi ngingene ngaphakathi bangimesele o8 angasilutho. Hayi ngingene ngaphakathi kamnandi bangiyekele ngidlule. Ngathi ngivula ikhethini hayi abantu abangaka la endlini. Angasilutho phela mina. Ngavele ngasuka ngawuhlala embhedeni. Nguba ngihlala embhedeni. Ngasuswa ngenye isigubhu sempama. Khona kwendoda ke lo. Yabona namhlanje kusa ngokunyeke namhlanje mina. Ufuna ngisho ngenhliziyo. Futhi ngayidelela igazi ngathi hayi yabona kusa ngokufula amehlo ke lo. Sikhonto wrong engiyenzile ngayazi. Bangithatha, bangixavula, bangiphosa lapha. Impatha mawungayishaya inombolo. Ngihlala phansi ekhonkolo. Yabo ivayiza lengubo yolalizinja. Ngihlala kuyona nalapha. Embhedeni kuhlala izisebenzi. Mawushaya inombolo la lembhedeni. Mawungayishaya inombolo la phansi. Mawukuthi awuyishaya inombolo uyayibhemisa igebengu ngevisitor uzipho ugwayi uzipha yonke into ezifunayo. Phente balekele ejele ugwayi. Insango i-airtime. Mawukuthi uyiboshwe ayifakele lezo zinto zonke ungaba ngisho igunya ungalona uhlaliswe embhedeni. Ngalezi zinto ezidingeka la ejele okuthiwa imfanelo zala endlini. Yabo. Sithola kamnandi okay ngahlaliswa lapho. +1 kusinawa mina nginalutho. Athola ngayibuka into enzeka la endlini yenzana nje ngathi abola kuze ngengihlukumezeke la. Qala ngashintsha. Bafuthi ngavuka ekseni ngahamba ngoguqa eduze kwesiboshwe lesihlele embhedeni. Ekseni ngacela ukuthi washele into zazo. Ngasiwashela ingubo zawo. Ngaphorisha endlini. Mina ngivele ngisukele mina ngiyiphorishele nje endlini. Ngibhona. Bangibona ukuthi ngikhuthele labafethu. Uyabona yona? Hayi. Ngasebenza endlini ngiyasebenza makade eqeda zidla izisebenzi ngiwashela izitsha zazo. Ngingacelwanga. Ngisuka lapha mina thusi skybed lapha. Lahlala khona inyoni. Ngisuka lapha skybed ngiyesebenza ngiwashela into zabo washe into zabo. Ngolunye usuku ngavele ngayisukela. Kuba sengibonile ukuthi awunayo indoda enkulu la.
phela kuba nento enkulu la yeah ngabona wona hayi into enkulu ngasiwa yona ngawuguqa kuyona ngayichazela isimo sami sikanje ngathi ngicela ukuba isisebenzi ngayicelela mina ngathi ngikhathele ukuhlala lapha ehlathini lapha kuthiwa isehlathini lapha yeah empatheni sehlathini lapha ayi futhi wangixhumanisana nabafowabo bangibiza bangidonsa futhi kwahlola 3 days bangidonsa bangibiza wangisebenzela into yami bangisebenzela inombolo bathi bengibuza ngenombolo yaqala ngathi befuna ngayo ayibuyi bathi befuna ngayo yangabuya bangiyeka ngalala ngakusasa kusuku lokugcina ayi kanti mangiqhathanisa lento beyisho kumina ayibisho kanje le nto mina ngiyiphambanisile kanti bisho kanje ngiyiphambanisile bangibiza phinde futhi indodana yabona ke la akudlalwa la nto njengoba uthi ufuna ukuba isisebenzi unamo nje ubuza isisebenzi la lokho sokusho manje la kuwena ufuna ukumele ukwazi akushiwo kabili kushiwo kanye yezwa bathi indoda ke lana nje basokuqasha manje sisiqasha ukugcina bangishayelela futhi bangitshela futhi isebenza kamnandi okay wena ke music entshangase la wena unyana kasayitsheni vele bese ngizulile ngunyana kasayitsheni mina ngathi hayi baba njengama 28 angithi amatuto baba lawo mina ngunyana ingane unyana kasayitsheni okay hayi sasihleli phansi bangifundisa inombolo ngayilayithela futhi inombolo la28 yabo leyo nto yeah kwathi kulethe inombolo la28 ngakusasa sekufuna phela ngiyifakazele inombolo la28 ukuthi mina ngiyi28 ingqeleke yithini uyabo ekseni alesikhathi kuyophakwa funeka ngikususe phela lokho ukwazi umuntu ngathi 1+1 ngizokwazi ukuyenza lento ngathi kodwa sengiyithathile ngibekezele uma ukuthi kuyafiwa kuzofiwa la ngempela isijokojogo sebekhandile bafike bahlephula ibhodlela encane ubuphe ngevayisa yabo yabona impatha fike kube ithini isebenza impatha ngaphambi kwethu bese kuba yigunya phambi kwempatha sifulile lapho silindele ukuyodla eminyango silele ukuthi kuvulwe eminyango yabona igunya uma ukuthi kuzoshaya mina inhlamvu ekseni yazi okwenza njani empatheni lizoyixoxisa ngathi awumfethu ngakubingele lizolwa ngizibo yazi lona libingelela impatha awuliyazi but ihlezi ismile lempatha yazi lutho ithi awumfethu ngathi ngikwazela ngase amasdeli kanje mfowethu yabo leyo nto ngalesikhathi emxhawula emsondeza emhaga mina ngiyajomba ngitho ngithangangiboni phela yabo ngalesikhathi impatha imbamba futhi ivika ngaye yini uyamphusha uyiphushela kumina mo wenza ngathi uyayivikela nto uyiphushela kumina yangihlula mina leyo nto ngathi ngiqeda kuyenza sangidilekela ibosho zangishanga khala athi ufuna ngilibambe lishisa langihlula ufuna uqamba manga ngiyokhuluma manga yangihlula safuna ngiqale phansi ke manje ngisetshenzelwe into yami ifile phela lento yami file into yami ngihlulekile ukulibamba lishisa sengiqalile umsebenzi angisawumeli hayi semakhulu ukuthi ngahlala 3 months uhleli wedwa ngihlala into angekho futhi ngihlala into efile sho into abengiyenza lento umdlalo phela into abengiyenza umdlalo ngobuya kwami emakhulu ukuthi yini ngilalela egazini ngilaleleni egazini ngoba ayikho into engilalela egazini bekulalela egazini ukufela inombolo ngifele iphi inombolo mina kade ngishawa ngakhala ngoba into eyenzeka le iyazwakala endlini yanti ngavele ngayenza ngasaba ngisho ukuphindela endlini ngacela ubaba ngamchazela ubaba bandla baba khamba kanjena baba mina bengiqala ukuba isisebenzi ngavuma ukushaya inhlamvu ekseni baba sengiyasabuyela endlini ngicela ungishintshe kwenye indlu wangishintsha ubaba ngisa kwenye indlu
nakulendle engekuyona ngoba izisebenzi ngendle bafisa igelekele ngayo ukuthi zidlulisa kanjani umyalezo uthi ufika kuleyo ndle sekumiwe kanje ngawo sekuvele kumiwe kanje ngawo ngisho ungakiphi indlu wena ngithi 28 indlu nendlu ozoyihamba wena eyama 28 awuhlali endlini nama 26 noma ungaya e104 kodwa manje nama 28 phakathi sebeyazi ngawo wena uthi ushaya inhlamvu wahaya izenzana wabaleka washintsha enye indlu bami kanje ngawo hayi kwangiphoqa lapho professor wangiphoqa lapho ngavele ngakawota ngikhuluma iqiniso ngavele ngakawota athi hayi baba ngiyayiyeka indaba enombolo mina shiya phansi yashisa insimbi angayiyeka indaba enombolo straight yazi ngabona kunzima la akudlala ukwazi nganomuntu nje futhi uyoshawa ushala ukufa lapha yonke lento iqale eyidakamizweni qale eyidakamizweni yonke lento le umsuku weyidakamizwa yonke lento ekhulu ukuthi usuku wedwa uhlala wedwa lapha umuntu okhuluma naye ekhulu ukuthi ikoroshe yena mngani wakho kokoroshe thoba baphuma behlanye ekhulu ukuthi abanye ungangahlanya kanjani ukhuluma wedwa ungangahlanya kanjani okwesikakhulu sekhulu ukuthi mhlawumbe sisukho 25 years uphinde uzoshaya inhlamvu la mhlawumbe ugwaza ingane eziwu4 la yazi njengoba ugwaza ingane eziwu4 mhlawumbe u3 months abangawo uzobahlala lapha uwedwa khuluma wedwa udliswa ingxavu-ke lapha kudla kokujitshelwa njengenja uhlala u3 months mawuthi uhlala u3 months abawu5 la ukhuluma wedwa ungangahlanye khani ukhuluma nekokoroshe yini awuphumi wena awuna exercise wena uhlezi usendlini kuphela yabo wozuqedwe isigwebo sakho uma uphuma futhi ekhulu ukuthi uma ukuthi ugwaza ingane yomuntu acishe yashona usazoku-athenda necala la iwezivile ukuthi ugwaza ingane yomuntu acishe yashona yabo le nto ikwenza umqondo ungabi right manje yini eyayifika ekhanda lakho ngesikhathi usuvalele uhlelo wedwa ekhulu ukuthi ukuyisola kwakunjani ukuyisola ngangiyithelani lento izongixaka ekugcineni ngangihambeli ngani ngibekezela khona ukuba impatha kanje ngayishaya inombolo ngize ngiphume wezivile kodwa manje masikhuluma iqiniso akusekhona ukuthi wawungabi ngani impatha wawungayeki ngani ukubhema ngoba ikhona ukubekela ikona nje kungibeke egamekweni ukubhema konke lokho kuba ngibhema ngaba ngikonke lemgameko le wangibhema ngoko wangibhema konke lezi zinto ngaba ngikho konke kulento lo shit jaha into engaphezulu kwami ezongixaka futhi ekugcineni njengoba zingixaka ziyangixaka kumanje angikhuluma ukuthi zingixaka kumanje ziyangixaka kuthi ngaphezulu ubona umuntu omusha engene ezidakamizweni uyazwela kunabanye abafana ngabadlula eApple Park bedlala ibhola kathi bafowethu igama lami ngomuzi Ntshangase bafowethu yabo lokuyibamba kweni kanje ngiyacela engathi ngayibamba kanje bafowethu ningangeni ezidakamizweni ngiyanicela bafowethu nawo konke noma sengadla ngamawunga amancika lawo ningangeni lezi zinto bafowethu xa nibambe kanje nganza ukuthi nifunde nibe abameli nibe odokotela nibe right futhi nibheke imndeni yenu le mpilo ephilwa yithina asithandi kwayithina bafowethu sekwanele siyacela iyouth ethi iyaphela nokuba ibe right iyaphela yini ama-drugs hayi fokaNtshangase wageqile amagula mfowethu engicabanga ukuthi umuntu ozobukela le episode bonke bazofunda okukhulu kulezi insuku ngiyagxila kulento ukuthi ugcina uyithatha kanjani inombolo mawusejele kodwa kuyavela ukuthi ngokuhlukumezeka umuntu asuka ahlangabezane nakho ukuhlala kwasejele kugcina kumphoqa bese futhi akulula nakhona lokho asuke ayifaka kona ukuthi akumele angithi yabona manje ukuthi usathane manje uyakhula ngoba wehle uqale lapha ubhema iluzi yebo wagcina ungena ensangweni yebo agcina ungene ungakhipha esikoleni yakufaka ejele mawufika ejele kunemkhuba yakhona eyenzekayo kwayona imkhuba yasejele futhi uthi uyayizama ukuyijoyina ngoba uzama ukuba safe iyaxaka manje uyabona ukuthi
ngempela kubalekile ukuthi isizwe sifunde kulolu hlelo lento esibalethela yona si-MPTV1 into abangasobe bayithola ndawo mfowethu ayingeke ubunjalo bempilo umjalo bokukhula kwengane ikhulu ihamba indlela ezibhedayo la igcinela khona ngakho ke bafowethu siyacela abantu bese kuhlelo uma usubuke wezofika la shuthi sidla amaningi esakeni ngakho ke bafowethu if ever nisafuna ukuthi umuzi abuye mhlawumbe manginokunye nicabanga ukuthi ningafisa ukuzwa kuye siyacela ukuthi nibhale ngaphansi ku comment box imibuzo ningaba nayo noma ukuphawula kwenu uphathulo uma ngabe uqala ukubona ngalo part 2 siyacela ubuyele emuva ku part 1 ubuke kunezinye izinto besikade sesikhulumile izolo yikho lokho bese sikweqa ke kule episode ukuze sizokwazi ukuthi kungabibi abantu abakhala ngedatha labo ukuthi hayi salokhu sibukisa into eyodwa manje so siyacela bafowethu kwesikushoyo thathani niyokuhamba niyoku-implementa emndenini yenu emzini yenu khona nje indoda engifonele yathi mfowethu ngiyalibonga uhlelo lakho zonke lezi zinto engizizwa lapho ngiyazenza la ekhaya drug testing ingane njengamanje unokuxhumana okukhulu nothisha mayelana ngengane yakhe uyayikhuthuza ikhwama zezingane zakhe ukucheck ukuthi into enhle ukuthi ayikho into yomngozi sezikhwameni zezingane kwamentshisi ungazifuna nimentshise engane zesikole yabo yebo zonke lezo zinto mfowethu siyabonga kakhulu nani bafowethu ukuthi ninikele ukuvela ukuzoqwashisa ngabantu ukuthi okay ngokufa kwempilo zethu ke akumele kube sekufa impilo zawo wonke umuntu forever nje mfowethu so mfowethu siyabonga kakhulu bafowethu indlela enifika nizoshare ngayo wisdom le enishare la so umuntu uyayibona sephakathi manje ukuthi akafuni ukulalela ubuhlakani eniblethela isizwe ngakho ke mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell njengoba bengishilo ngisaqala abantu siyacela bejoin membership uzesokwazi ukuthi sihambele izikole ukuze sithi masifike ezikoleni sithengele ingane ama uniform sikwazi nathi ukutravel indawo lapho sofike khona silekelele ukukhuluma nezingane ukuze nazo zingagcine zithola zisesimeni esifana nesikamfo kaNtshangase ayi kodwa uyafana noNgolo Khante mfowethu ngathi mfowethu bangikhombisa yena vele iqembu engilithandayo kodwa bafowethu ayikulungile bafowethu